round 2 yayo lapha iVarsity Sport #yashisa ilapho ke sibona khona ke iVUT noma ngithi iTUT iyamkela khona ke futhi lapha iVUT asibone manje iTUT izama ukusondela change ridings bamvimba uyabona ke lapha ungakhohlwa futhi ukuthi ke lapha iVUT kanti ke nayo lapha iTUT sabambene ke futhi ngawo ama points ukukhumbule ke lapha ukuthi sinama win ke 1-1 kanti ke futhi amagoli ke mabili ngapha mabili nangalena kanti ke lapha sikhona ke iTUT Stadium igcwele ke lapha inkundla lapha ukuthi igcwele inkundla uzoliphosa ke manje entshebe sibone ke uzolithina intshebe ulifakela phambili ke futhi asibone ayikhona balivimba futhi liphumela ngaphandle leliya bhola uThino Pepper liphose futhi leliya bhola liphose iyona ke futhi iTUT uyena ntshebe ayikhona ke manje sibone uzolithini ke ibhola lakhe esandleni sokunxele ayikhona liphumela ngaphandle ke leliya bhola liphumela ngaphandle futhi leliya bhola umdlalo ke lapha wayo iTUT wesibili ke lona ungakhohlwa ukuthi kakhulukazi ke oqala babedlala nawo lapha eUJ bedlala ke eUJ Soweto campus lapho ke bawina khona ngamagoli amabili ake sibone ke manje lapha uthini ureferee uthi hayi alibekwe phansi lela bhola lithathwe ke futhi ilona iVaal University of Technology esadlala kahle ke nayo kulomdlalo.